Namhlanje sizonethulela indaba ethi Sixolele ebhalwe ngu-MM Masondo. Ngaphambi kokuba siqhubeke neqembu lethu, ngizothanda ukuthi sizethule sisho ukuthi ubani uzodlala indima kabani. Mina igama lami nguZimethwala, ngizoba umethuli wendaba futhi ngiphinde ngidlale indima kaSandile owumngani kaVelaphi. Sanibonani. Igama lami nguZenzile Nokamzila. Namhlanje ngizodlala indawo kaMnumzane uXaba ozala uSiphiwe, uZinka kanye noVelaphi. Sanibonani, igama lami nguCela Mfundo Mdluli. Lapha endabeni Sixolele mina ngizodlala indawo yokaZungu, unkosikazi kaXaba. Sanibona, mina igama lami nguTholakele wakaDlamini, ngizodlala indawo kaZika, indodana kaMaxaba, kaXaba noMaZungu. Sanibonani, igama lami nguBheki ngowakwaThwala, ngizodlala indawo kaVelaphi, indodana kaXaba. Thanda ukubingelela. Igama lami nguNzuzo kaDlamini. Ngizoba uSiphiwe, ingane kaXaba. Sanibonani, mina ngu-Amanda waMahlaba. Endabeni ngizodlala indima, ngizoba uDeliwe ozodlala indima yokuba isinqandamathe sasiphila. Sanibonani. Mina nguDumisa Madlala. So endabeni le ngizodlala indawo yokuba indoda yamaqanda. Bese ngibeke ngiphinde ngidlale indawo yokuba umnguni ewumyeni kaSihle. Sanibonani, igama lami nguHlengiwe Nobunga. Ngokwendaba ngizoba umdlali onguMiss kaVelaphi kanye nezinye iy'ngane zakwaXaba, ngiphinde ngibe unkosikazi kaMnguni. Sanibonani babukeli, igama lami nguNanile Nyembe. Mina ngizodlala indima kaKhosi ozoba umngani kaVelaphi, ozobe ashade noVelaphi. Igama lami nguBongiwe wakaTshabalala, ngizodlala indima kaMmeli. Sanibonani, igama lami nguZindla Hlongwane, ngizodlala indima yokuba yiphoyisa, ngiphinde ngibe umngani kaVelaphi. Kunjalo-ke babukeli, njengokuzethula kwabo sizobona indaba ukuthi ihamba kanjani. Lapha esiqephini sokuqala sibona kuvela indoda nje egijimisa uVelaphi, uSiphiwe kanye noZika. Asiboneni ukuthi kwenzakalani. Yebo bafana, nobulala amaqanda enkukhu zakho. Asikona mina babulala amaqanda enkukhu zakho. UVelaphi ubulala amaqanda. Phila bafana, ngikubonile nje. Baba ngiyasho nje ukuthi akusimi nobulala amaqanda enkukhu zakho. UVelaphi uzibulala amaqanda enkukhu zakho. Awe, musu ungisukela wena. Mfana, mina ngikubonile nje. Yabona nini? Obani umntwana omqhavule kanjani? Abona ukuthi uzomdabulela izingubo zakhe. Ashone phansi nomntana wami. Ufunani kuye? Yebo mfazi ndini, biza abantu bandoda ndini. Ngibiza wena, abona ukuthi ingane yami uzoyidabulela iy'ngubo zakhe. Kanti ngikutshele ukuthi nangu umuntu obulala amaqanda. Awuboni ukuthi ingane yami uyayihlukumeza, eh? Kanjani ke abafazi bale mlazi? Angikhathali ukuthi uthini wendoda. Le ngane izalwa yini? Uyayizwa? Angizifuni lezi ngane zizalwa yini? Ngakho ngeke ngivumele umuntu osiqhamuka la esiweni singitshela ukuthi mina wami umuzi kumele ngiziphathe kanjani. Ngiyakhathala madoda ndini. Izinkukhu zibe zifuyeleni lapha elokishini. Zifuyelani izinkukhu elokishini? Kahle nkosikazi, bengithi ngane ngiyithathe ngiyise kubazali bayo bangibonise. Ngizokwazi ukubaliyela phela lo daba lamaqanda. Ngane ngibulala amaqanda. Akukho bazali ozobabonisa ngane iyakutshela le ngane yami ukuthi akusiyiye ebulala amaqanda. Asambeni bantwana bami, ayingikhathali amadoda lami. Asambeni. Asambeni. Hayi suka mani, sizozala abanye amaqanda, iy'nkukhu suka. Baba ngizolala nawe ngale nto le. Ewu akusenani indodana. Ngabe la mazwi akhulunywa uma wakho, eyi ngabe kungcono kakhulu. Eyi ngiyabonga ndodana. Hayi kodwa akukho ongalenza baba, ngizokubona ngelinye ilanga, uhambe kahle. Hayi kulungile ndodana yithi nami ngiyabe ngiyobheka iy'nkukhu zami. Babukeli, engathi niyambona uKazungu ukuthi uwumuntu onjani. Ake siboneni ukuthi lapha endlini kwakhe kwaXaba kwenzakalani uKazungu ebonakala ekhuluma nabantwana bakhe uma sebafika ekhaya. Ake sithokozeleni ukubukela. Awu. uZika namhlanje. Ucabanga ukuthi uZika ngabasa isitoko semncane kangaka ekhathala eziko, eh? Ayisho emhleni uyasibasa mama. Ayo, angeke ukubone lokho. Mama basibasa uZika sibasiwe uSiphiwe namhlanje. Uthini wena? Bazongibhedela yibo bebasisitofu njalo nje. Hawu mama Zika. Hayi bo wena, uthathela ukuthi umuntu omdala unamanga. Wakufundisa ubani loyo? Eh? Wena uluhlaza wena ngane awuzwa nje, awuzwa kuyakhathala wena. Ngiyaxolisa mama ukuthi unamanga uZika kodwa unamphosiso. Hayi bo, mfana wami, khehlana, ubani obasesitofu khehla? Isibasa uSiphiwe ma isonto lonke. Asibasesonto lonke khehla. Eh ma. Wevela, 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 wangihlanyisa, wangihlanyisa. Ngizokusaza lo mkhulu ikhanda lapha phezulu isithuthana. Asukume basesitofu mani. Ngiyakhathala u. Hayi bo mntanami. Awubona lokho kuvilaphi. Usitshela ukuthi uhlakaniphile. Ilabo mbisi bakhe laba mtshela ukuthi uhlakaniphile. Ngizomsakaza ngompama mina phela la uhlakaniphi. Asambe mntanami ngifuna ukuthi ningixoxele ukuthi ngabe esikoleni bekwenzakalani. Ngikhathele nje ile ngane. Engabe iyozala nkomoni ngoVelaphi wabantu, eyi asazi ukuthi nje kwehlakala ini. Kulesi siqephu siboniswa usethulelwa uSihle noMnguni, umkaMnguni uSihle. Bahleli endlini yabo bayayixoxela. Kuyabonakala ukuthi baqeda ukudla ukudla kwakusihlwa nje bayayixoxela. Ake sithokozeleni. Nkosikazi. Hayi. Umuntu ngabe ukhathala. Hayi. Baba, ngabe ukhathazwe yini? Nkosikazi. Sebenza kanzima phela lapha embonini. Asifani nani nina phela nothisha nina nisheshe nishayise mina nihambe niyobona emakhaya. Hey. Hawu baba, njengoba ungasebenzi kanzima. Hawu, nkosikazi. Ungathi nina nisebenza kanzima. Into eniyaziyo phela nina lapha esikolweni ukwehla nenyuka nje namabhuku nje naboshoki nje nelanga lize liyoshona. Anifani nathi lapha ezimbonini. Phela embonini thina sehlale senyuka sibambe insimbi yonke into sibuka yonke into lelize liyoshona ilanga. Hey, sebenza kanzima nkosikazi. Hayi. Hawu baba, ukube kunjalo ngabe zikho zonke lezi zifundiso zigcwele umhlaba wonke kube kuthiwa umsebenzi esiwenzayo awukho. Hawu nkosikazi. Phela ngathini? Bathi umlomo phela ushobolo ukuziphungela ngabuye ngithini bathi. Kuhle impela uzehlisa baba. Hawu baba, nakhu ngicishe ngikhohlwa udaba olukhulu la. Awu ithi nkosikazi omphuthu. Baba kunengane engaphathekile kahle esikoleni. Manje ngathi nokuhlukumezeka. Hawu nkosikazi. Mawuthi nokuhlukumezeka, ukuhlukumezeka kuni lokho? Baba noma ngingeke ngichaze ukuthi kuphi ukuhlukumezeka ngoba njengamanje ngifisa ukuyisiza le ngane. Hawu. Manje Mina nkosikazi ngisakhulume nawe kulolu daba. bengithi niyafundisa nje lapha esikoleni kanti beningene ngendaba zemizi yabantu bakhe. Cha baba, hayi ukuthi singene indaba zemizi yabantu. Kuwumsebenzi wethu ukuthi sinakekele abantwana ngaphakathi esikoleni nangaphandle. Hayi ngiyakuzwa nkosikazi, awuqhubeke yiphi le ngane okhuluma ngayo? Ingane yalapha yakwaXaba baba. Hawu. Ekuthiwa uVelaphi. Oh, usho umfana kaXaba lona bathi uVelaphi. Oh, ngiyambona umfana lowo. Yebo baba, kahle impela yena lowo mfana. Unenkinga loya mfana baba. Hayi ukuthi akenzi kahle emsebenzini wesikole, wenza kahle kakhulu impela kodwa khona lento engayitholi naye manje. Khuleka nkosikazi. Labafana kukhona nongafani. Abafani abafani. Hayi nkosikazi, phela vele kahle kahle emndenini akazi ukuthi ingane ziye zilingane. Noma kumuphi umuzi kuyenzeka nje kube khona leyo ngane ezivelelayo bese eminye ingaveleli. Cha baba, yazi ngiyabona ukuthi awuyizwa kahle le ndaba. Lo mfana lo abafani, ngisho izingubo zakhe zihlukile kunalaba abanye abafana oSiphiwe. Ezakhe izingubo, uphinde izingubo ezizodwa zesikole uniform. Laba abanye abafana bayazishintsha. Manje baba ngiyabona ukuthi ngathi uhlukumezile. Benganjani baba ukuthi uhambe uyokhuluma noXaba kancane ukuze ukuthi mhlambe ingane ngabe ihlukumezwa yini kuloya muzi. Hayi nkosikazi, ufuna manje uXaba besathi nina ngingena indaba zemizi yakwakhe kwakhe? Cha bo baba, ngeke kuze kufane nokuthi mina ngihambe ngekwaXaba ngiyokhuluma noXaba. Kungcono amadoda iy'nkunzi zombili zibhekene zombili zizokwazi ukuyidingida le ndaba. Hayi nkosikazi, mina ngeke ngize ngikuthembise ukuthembi. Ngizozama kona impela kodwa ayo Angifuni phela uXaba besathi ngingena indaba zemizi yakwakhe. Hawu uyakhuluma-ke baba. Bengibona kungcono ukuthi nami bengithi uvakashele kwaZungu. Cha. Ke ngizwe ukuthi ngabe yini ehlukumeza uVelaphi. Cha, kulungile nkosikazi. Awuthi ngoba nami nje besengifuna ukuyozilula. Eke ngihambe ngisolele ngale sekameleni usungilethela itiye khona ngalena ekameleni sengilala nkosikazi. Kulungile baba. UMiss Nguni lo ubukeka ewumuntu onozelo onozwelo ebantwaneni bakhe abafundisayo. Ake sibone ukuthi uzotholani uma efika kwaXaba, efika efica okwaZulu. Ake sibone ukuthi uzomamukela na. Oh, ngena miss. Kwaze ngathi miss. Sanibona. Kuhlasela ngani kodwa namhlanje miss? Akukho lutho olutheni. Ngithe ake ngize lapha ngendaba kamfana wakho uVelaphi. Uvelaphi? Ngabe usenzeni? Yebo uVelaphi mama kodwa ungathuki kakhulu. Kuphela nje kunento engayitholi kahle ngayo. Ungayitholi kahle miss? Yebo mama, khona into engayitholi kahle ngoVelaphi. Hayi ukuthi akenzi kahle emsebenzini wakhe. Uphuma phambili impela emsebenzini wakhe wesikole. Kodwa unokushintsha, khona ukushintsha ngathi khona into emhlukumezayo lo mfana. Hayi lutho miss, yazi uVelaphi waba nenhlanhla kabi. Ngokuthola umfowabo ofana noSiphiwe. Ngaso sonke nje uSiphiwe uyamsiza, uyamlekelela nomsebenzi wakhe. Hey cha ngize ngimkhuze uSiphiwe ngithi abe wanaka umsebenzi wakhe. Hawu, usizwa uSiphiwe mama. Inkosi, hey uSiphiwe nomntwana. Usizwa uVelaphi kanjani? Ngiyakutshela. Kodwa-ke mama asiyeke leyo. Umntanakho ngimbona sengathi khona ukuhlukumezeka akutholayo. Ingabe alukho yini wena olubonayo ukuthi khona ukuhlukumezeka anakho lo mntwana? Ekhaya lutho. Asikakaboni lutho. uVelaphi nje indlela angixake ngayo la ekhaya. Ufihlile into ethile lo mntwana. Uhlela athule nje ngaso sonke isikhathi. Uthule nje. Elinye azozothusa esibhedlela. Elinye azozothuswa ejele uvalelwe. Ngiyakutshela we miss. Lo mntwana uthule ngaso sonke isikhathi lapha emlazi ukuthiwa ngathi ngenzeka into kuthiwa uSiphiwe umntanami ichashazana lami uSiphiwe uSiphiwe engazange azale ibhadi uSiphiwe lapho. uVelaphi uthule nje ufihle okuthile miss. Ngiyamangala Ihlaza kabi lengane. mama. uVelaphi bengibona njengomuntu olungile. Hayi cha, ihlaza awungiyeke ukuthi ngikwenzele itiye ngikhathele nje Mama uVelaphi. bese ngivalelisa vele. Oh, hayi okay so ma'am. Uthi ngikhiphe ezinjeni, ukhululeke ngizokulungisela nje lento ehlaza, ihlaza kabi lengane ngiyakhathala nje uyi. Velaphi, Velaphi. Ma, Awuyizwa uvalele izindlebe, eh? abengiyeza ukuthi uyangibiza ma. Yena ekhaya ufika uMiss Nguni, azongitshela ukuthi wena uthi uyahlukunyezwa la ekhaya. Ekhaya uhlukumezwa ubani Velaphi? Ngitshele. Uhlukumezwa ubani, eh? Ama ngathini ma? UMiss Nguni befike lapha azongitshela ukuthi wena la ekhaya uyahlukunyezwa. Uhamba utshela wonke umuntu lo mhlaba la ekhaya uyahlukunyezwa. Uhlukumezwa ubani? Ngifuna uyihlo uma efika la ekhaya. Makafika uyihlo la ekhaya, afike nginyathele wena. Awuzwi la ekhaya lihlaza wena. Ama ngikaze ngatshela uMiss Nguni ukuthi ngiyahlukumeza. Angiyekana ngizwa wena, awusangilaleli. Uxoxe uyena uzokunyathela uma efika. Umsindo ongaka lapha ekhaya kwenze njani? Ngiyakhathala yise kaSiphiwe, ngiyakhathala ngiyakhathala. Ngiyakhathala inja le ijike ngilumisa lutho lutho ngimfunga umxoveni lutho lutho. Inja. Inja le wayiletha la ekhaya. Ile ngane yakho inkunzana ekhaya phela esibayeni esisodwa. Kuzomele kube khona ozohamba la ekhaya. Ngeke ngiphinde lokhu phela. Ngeke. Uma ncane sengixoxa noma wakho. Hayi angihlali phansi, angihlali phansi. Yise kaSiphiwe, lokhu ngishoyo nje ngiyakusho. Ngikhathalela uVelaphi. Kuzomele ahambe la ekhaya. Ngeke ngiyimele indaba yakhe. Ngiyakhathala. Kwenze njani? Kusukaphi nkosikazi? Awungichazele mina. Angani sifike uMiss Nguni lo uhumuza indaba semzini yabantu. Uzongitshela ukuthi mina wami umuzi nguphathe kanjani. Angizange ngisho ukuthi ababatholi abantwana. Bangabe komkhuluma indaba zemizi yabantu. Lutho. Ikwami la ekhaya. Ukhuluma kanjani kanjani ngoba uMiss Nguni uyazi ukuthi abantwana akabatholi akhulunywa kanjani? Angikhathali yise kaSiphiwe. Angikhathali ukuthi abantu bathini angikhathali. Ngiyakhathala umuntu ongaxheka indaba zabantu. Azongifundisa ukuthi mina abami abantwana ngibaphathe kanjani. Lutho, lutho ngishaya phansi ngonyawo. Owami lo muzi. Abalalela abafuna ukulalela ikwami la ekhaya. Yimina engishaya umthetho. Ngiyakuzwa nkosikazi ke uyakhuluma ngiyakuzwa ucasukile kodwa ke besacela ukenzela ukudla ke njengamanje. Yise kaSiphiwe ngikhuluma nawe into esizoyikhuluma kusasa. Ngikhuluma nawe manje. Engisakusho kuzobe kusabhaliwe kusasa. Angibathandi abantu abakhanda indaba zabantu. Behambe benguza amanga bekhuluma ngami. Ngiyakhathala yise kaSiphiwe. Somele ahambe uVelaphi la ekhaya. Hayi ngcono ehlisa umoya nkosikazi ngiyakubona ukuthi ucasuke uyathuma futhi lokhu nje engikufunayo ngathi angizukuthola ngcono ngivele ngiyozilalela. Ayikho nje. Yise kaSiphiwe uyaphi? Uyaphi ngikhuluma nawe yise kaSiphiwe? Uyaphi yise kaSiphiwe ngikhuluma nawe? Ayikho indaba esekhuluma. Ngiyakhathala mina uVelaphi. Ngiyakhathala naye ngiyakhathala. Ingabe ukhathazeke kangako ngokaZungu? Ake sibone ukuthi uXaba ufunani e-ofisini likaMnguni. Oh, maphakathi. Sibonele baba Sibonele. Hawu, uwe Shwabada. Hawu, mathupha khona lapho. Hawu, Ninjani kodwa niyaphila? hawu siphile kahle impela, siphile kahle impela nkosi. Ngiyathemba ngikuphazamisa emsebenzini wakho ngikubona indoda exakekile ubhizi impela la e-ofisini. Hawu, kanti ungakhululeki, ukhululeke, ukhululeke, ungakhathazeki wena nonkosi. Phela sabeke babona la ukuthi sisize mina. Hayi kodwa ney'ndaba zangasese. Hawu, ungaqhubeka. Uyakhumbula indaba engazi ukuthi hana ngayo. Yalo mfana wami lo uVelaphi. Oh, usho umfana wakho lo mdala lo. Yeah. Ngiyambona impela, qhubeka. Cha, umfana wami sengithule ngabheka lo ngabona ukuthi uyahlukumezeka lapha ekhaya. Isizathu esenza ukuthi ngibone ukuthi bamhlukumeza ngempela. Umkami ngimnike imali ngathi abathengele iy'mpahla zesikole bobabili benoSiphiwe. USiphiwe uthengele iy'mpahla zonke ngisho nalezi akangazidingi. Kodwa hhayi uVelaphi cha, akathengelwanga nje lutho. Ewu, kwaze kwanzima-ke lokho. Ewu, phela nonkosikazi sanda kumtshela ukuthi umfana wakho wenza kahle impela lapha esikolweni. Cha, yena wenza kahle esikoleni kodwa akathokomele kahle lapha ekhaya. Akakutholi ukukhululeka. Manje usho-ke phela ukuthi-ke mina-ke ngingakusiza ngani kodwa-ke lapho phela. Eyi. Manje into engiyibonayo mfowethu Mzimela njengoba sekuwumuntu osegugele osekhulele kanje amashwabade maye ngikhumbula ngiphatheka kabi ukuthi uzosala nobani umntanami. Bengicela wena ukuthi umbheke. Uma kwehlula ke lokho usungamthatha umise kumfowethu le eMsinga eMabovini. Ewu, kwaze kwanzima-ke lo mthwalo-ke ongicela wona-ke namhlanje-na-ke. Eyi, kodwa-ke phela ngathi nje lolu daba labantu bomndeni musi noma ngabe ngathi nabomthetho. Ngiyacabanga impela ukuthi mhlasimbe iseluleko mina engingakunikezwa sona ukuthi ubonane nommeli. Mhlawumbe uma ungaya kummeli ubonisane naye bese ubhale phansi zonke iy'fiso zakho ozifisayo ukuthi uma sewuhambile ufisa ukuthi izinto zenzeke kanjani. Angicabanga ukuthi ummeli lapho-ke hhayi impela uyokusiza. Hhayi, ilona impela usizo mina engingaba nalo lolo. Hhayi ngoba ngeke ngikwazi impela ukuthi ngingangenelela ngithi mhlawumbe ngizothatha ingane cha. Hhayi. Cha, Mzimela basuyoqinisela ukuthi injobe enhle ithungele bandla. Wangisiza kakhulu ngommeli. Mina kade ngubani bengizomcabanga kanjani ummeli. Hawu ngiyathokoza Shwabada bangikwazile kanti ukukweluleka kahle. Ewu. Cha wangizala mfowethu. Hhayi-ke ngibonge-ke futhi ukukubona ngosizo lwakho. Ngiyokuthinta-ke uma ngibuya kummeli ukuthi ngihambe kanjani. Cha, ngithi ngisale sengiphuma nawe ngempela Shwabada nami ngizokwazi ukuthi ngiyochitha amanzi impela. Ewu. Hhayi. Babukeli sesizibonele ukuthi uXaba ukhathazeke kakhulu ngendodana yakhe uVelaphi. Lapha-ke sibona uXaba uthola uVelaphi ehleli endlini ezifundela incwadi zesikole. Ake sibone ukuthi uXaba ufika athini kuVelaphi. Ndodana sawubona. Yebo baba. Philile baba. Ah, ngiyaphila kakhulu baba. Ngokwenzani la? Ah, ngenza umsebenzi wesikole. Umsebenzi wesikole. Yebo. Uhamba kanjani kodwa esikoleni? Ah, kuhamba kahle kakhulu baba. Yebo. Baba ukuphi unyoko? Ah, selokhu ngifikile angikamboni. Okay, bakuphi oSiphiwe benoZika? Ngibagcine bedlala lapha emgaqweni. Emgaqweni? Yebo. Okay. So manje iphi imiphumela yakho kaJuni? Hayi, imiphumela ngayinikeza umama. Ngiyakholwa ukuthi ikhohliwe. Sekuphele inyanga emibili zonke iy'kole vuliwe kodwa angikayitholi le mphumela. Ngamnikeza mzukwane sivala iy'kole. Awu. Yebo. Kodwa kwahamba kahle waphasa. Ngaphuma phambili baba. Hayi, kuhle kuhle impela. Cha, usho ukuthi ufunze mina ndoda. Phela mina ngiyithole le mphumela ukuze ngihambe ngobonisa abantu lapha emsebenzini. Baba, ngingathokoza kakhulu uma ungatshela umama. Ngicela ukuthi sizoyenza umsebenzi wesikole lapha ekhaya nabangani bami. Cha, angiyiboni inkinga ngoba uhlezi la uya emzini yabo uhambe uyofunda. Ngiyacabanga ukuthi akunankinga kakhulu manje. Kodwa baba, Khuluma. Khuluma Velaphi. Khuluma ngani ushaya indaba lo yihlo? Khuluma. Awu nkosikazi athi khona lapha ekamereni. Hey, ayi bo. Kanti nihleli lapha nishashada izindaba nesitshela ukuthi angikho. Hey. Asishashadi izindaba umfanya. ekuwena wena uzange uzunginike. Akazange ethi uyikhohliwe wena. Wexaba, wexaba, utshela ukuthi mina le ngane angiyizwa ukuthi ithini. Ithi mina ngifihle imiphumela yayo. Ngifihleni Xaba. Indaba ningabuzi kimi uma ngabe nifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani lapha ekhaya. Indaba ningabuzi kimi Xaba. Hayi, nkosikazi ngathi inzima le ndaba. Ngcono mina ngibiza abozalo manje. Yehe! Nenguxaba. Ungazodlala wena, ungazogana abozalo mina lapha ekhaya. Ungabhunguza yonke impucuza le uyiletha lapha. Xaba ufuna ukuba indoda Xaba. Uphathe umuzi wakho Xaba. Awubadileli nje nkosikazi uma usuthi phucuza. Hayi angikhathali mina. Yeka le ngane, yeka le ngane uqhutsula amehlo lapha. Uqhutsula amehlo lapha. Uqhutsula amehlo ukuthi ubani basisitofu. Awuphume basisitofu manje. Babukeli lana sesibonile ukuthi uMaZungu useyisuthile induku. Siyambona nokuthi futhi uwunkosikazi onezwi eliphakeme. Uhlale ethetha yonke into yena uyixazulula ngodlame. Kulesi siqephu esilandelayo sibona uVelaphi unomngane wakhe uSandile. uSandile bazoyenza izibalo nabokhozi. Asibathokozelele. Seniqedile yini? Asesiqedile sitholile imiphumela nina. Hawu, ngokuphazima kweso njalo. Ayisho besivumelana ngokuthi isibalo ngasinye sothatha imizuzwana emihlanu. Hayi suka Bhubulane. Isikhathi asibalulekile kangaka. Okubalulekile ukuthola imiphumela eyiyona. Kanti unjani? Uqinisile uSandile Velaphi. But thina sifuna ukuba nesiqiniseko sokuthi sithole impendulo ekuyiyona. Ah, kodwa uqinisile uVelaphi senzeni. Ngoba phela kumele ukuthi isikhathi senikwazi ukusebenzisa. Phela ngeke ngiphumelelise ngimuthole ngabe nenza kancane. Batshele khona ukuthi imiphumela ithini. Ithi 134. Ithi 144. Wrong nokuba wrong. Awuhloli usu-1 nalo 3 bese kuphuma u-4 bese yenza u-144. Yeah. Hayi nina nadlala nina. Kube bekuyibamba kube bekuyisivivinyo leli banga benizoliphinda. Susizakele phela Velaphi. Hey. Kwenzakalani lapha Velaphi? Kwenzakalani? Umsebenzi wesikole. Isesikoleni lapha kwami. Wona abantu abanibone ningena lapha ekhaya. Ningena nga 2 by 2 ningena la ekhaya. Wena lapha yini lo eseyenza la ekhaya? Ubani wathi ngothetha intombazane lapha ekhaya, eh? Ubani kusefuna uthathe imfana, eh? Engicelile ukuba ukuthi soyenza umsebenzi wesikole lapha ekhaya. Bawucelekile ukuthi into umsebenzi wesikole. Ayisesikole nini lapha ekhaya? Yini nina ngane afuna usaqhuba abantu emzini yabantu? Eh? Ifundisa into la yakho le. Ngcono ulwe nami. Oh, usufuna ukulwa Velaphi, eh? Ya. Asina wena Velaphi, asina. Asina phela. Uyaphi lesingane, uyaphi lesingane. Uyaphi uyakwenza nengane le la yakhona. Awuthatha imali noma thenga abantu abalapha ekavesi. Ucabanga ukuthi ubani uzoba sisitofu? Eh? Ubani uzoba sisitofu? Ngizokusakaza ngempama mina. Hey, ukaZungu hayi hayi ubovu ngolaka. Lapha ke sibona uXaba usendlini uyedwa uhlele yedwa ukhuluma yedwa. Engabe ukhuluma ngani? Ngazi ucabangani uXaba. Hawu madoda. Oh, okay, ngisho screen. Black bro. Black. Hayi baba, ufunani manje le kamereni lapho? Siyangena manje baba. Usenza kanje emzini wami ngoba sengigula isiphiwo. Angiyiboni kahle kahle. Kuyamemezela kodwa. Yabona nje sengizihambela nasemhlabeni. Yebo nkosikazi. Yabona nje kunesibhobo nje sengishaya nje la. Awuhlangananga nesiphiwe la emnyango nje ukuphuma. Cha, bakamhlangananga naye. Kade la phela angazi ukuthi wenzani ngoba phela phakathi ney'nsuku ngabe usesikoleni. Ngiyaxakeka mina mezohlala la nentonjana yakhe engingazi ukuthi ubuya kuphi. Ngiyezwa baba. Cha-ke nkosikazi, kuhle mina-ke njengamanje kufanele ngikwenze. Kungcono ngiyoziphumelela nje esihlahleni ngaphandle ngoba ngizikhathalele. Hayi bo baba, ungabiza kanjani intombi kaSiphiwe ngentonjana lapha ekhaya? Awuyazi nokuyazi leya ngane. Awuyazi nje qoba ingane yabantu. Ungayibiza kanjani ngentonjana? Ngamanye amazwi ukubona kukuhle wena ukuthi alethe intombi la ekhaya. Hayi bo baba kaSiphiwe, phela uSiphiwe sekhulile usehlanganisa iminyaka eyi-17. Mina ngeke ngihambe zonke iy'nkalo lezi ngigijimisana noSiphiwe emva kwakhe. Lutho xaba ngeke ngikhone. Cha mesekhulile phela futhi kusazilelaphi mina umuzi wakhe. Mina iminyaka nje 17 ayisho lutho ke mina ingane nje. Oh xaba kambe wena usifunile nengathi ami lapha ekhaya. Awungifuni xaba indaba ungangixoshi baba kaSiphiwe. Usale nentombi yakho leyo kumbi lapha. Indaba ungangixoshi ke ngixoshele baba kaSiphiwe ngisale usale nentombi yakho. Hawu baba kaSiphiwe awusifuni la ekhaya awusapha. Ngoba nje nkosikazi ngize ngikubonise ukuthi awunalo iqiniso. Uvelaphi kade efunda la nabangani bakhe wamlwisa. USiphiwe ngikutshela ukuthi kade ehleli nentombi yakhe ukubona kulungile lokho. Hayi nkosikazi akukho right lokho. Hayi baba kaVelaphi, angangiyachazela uVelaphi usekhulile uneminyaka eyi-17. Angeke ngikwazi ukugijimisana nazo zonke iy'nkalo zalapha eMlazi ngilandelana naye ngemuva. Into unkosikazi onjalo nekhanda elihlaza kangako. Cha, nkosikazi anginaso isikhathi sokuba nawe ngiyazibulela mina. Ngiyazihambela ngiyoziphumelela esihlahleni ngaphandle. Oh baba kaSiphiwe, uyalalela ngishaye, ngishaye ngalona awungishaya. Awungishaya baba kaSiphiwe, ngishaye manje ngishaye. Kodwa ngikhuluma nawe, khombisa phela umkhwaba bakho. Ngakutshela ngeminyaka ngathi uyofa yise kaSiphiwe. Uyofa. Babukeli sesiyambona ukuthi uKaZungu uyinhlobo enjani yomuntu. Lapha-ke sibona uVelaphi enza into adume ngayo ukufunda iy'ncwadi. Lapha kungena uSiphiwe nentombi yakhe asazi ukuthi iyozala nkomoni asibukele. Uzobona namhlanje uzobona. Phela wenzani Siphiwe? Uthi Siphiwe baba wena. Mina ngithini? Yakusindi uthi bhuti. Suka nini ngibiza bhuti? Hey, ngibeka usheleni nobeka uthi ubaba. Yebo wena ufunani phela namhlanje? Usho ukuthini? Ngicela imali yami ngithathe izolo. Ngiyayifuna. Imali. Uzoyikhipha uzoyazi wena. Uzoyazi. Uzobona bamba. Khipha khipha. Hayi bo, hayi bo Nkosi yami bantabami, wona umsindo ongaka lapha endlini. Webela ungangidlalisi, ungangidlalisi. Awukhipha imali. Funa abantu abahambe bayithutha, khipha imali manje. Khipha imali. Angazi imali. Webela bese incwadi egcwele la ngicela ukuthi wena ithathe Webela ayikho imali ehamba emva kwesiphundu sami kuyihlo. Ayikho ngiyayifuna le mali. Khipha imali kanjani? Ngishaya. Ngishaya, ngishaya. Babukeli, uKaZungu ubukeka ewumama ongenamthetho impela nje. Lapha sibona nangu uZika uyafika ukhuluma no uVelaphi uyafika kubo kaKhosi. Ufika uzokhuluma Ngokwenzakele ngayizwanga. Ake sibukele. Sawubona Nkosi. Sawubona Velaphi. Unjani Nkosi? Ngiyaphila Velaphi. Ngicela usizo Nkosi. Usizo lwani Velaphi? Ngicela ukuthi ungitshele umisi ukuthi angeke ngize ngibe khona kusasa. Uzoba khona nini Velaphi? Angazi Nkosi, ngizobona. Kodwa njengoba Velaphi unganikiniki kangaka ngicela igazi nje kunjena. Nkosi. Ukhona umuntu ongaka mabongo kangaka Velaphi. Ngitshele umisi nje okunye Uzobuya nini Velaphi? Ah ngizokubhalela Nkosi angazi. Ngicela ukubhalele yiba kancane la Velaphi ngiyabuya. Velaphi nayo imali izokusiza phambili Hayi Velaphi Nkosi nayo. angiyidingi. Nangu uswidi uzawunca phambili. Ngizokubhalela. Ngicela ukubhalela yiba ukukhiphe phela. Uzika akabonanga lutho ukuthi kwenzakaleni ngoVelaphi. Ake sibone ukuthi utshelwa ukuthini uma efika efica umama lapha ejaridini. Asithokoze. Hayi bo Khehla, izolo bowuyephi ungasashongo nje phela cishe ngafa inhliziyo ivele cishe yama nje qobo. Hlangene nabangane. Khathele. Hayi bo, phela Khehla, ngelinye ilanga uma uhamba uyezwa, bomtshela umama ukuthi uyaphi uyezwa? Umtshele ukuthi uyaphi ngoba umama nje ubusuku azange aza ukuthi guthu ubuthongo. Ngiyaxolisa mama. Ungabe hayi bo phela izolo mntanami. Kwenzani? Yabonana wena. Qhubeka ngethu. Mama. Kunenkinga kumele ngikutshele yona. Awukhuluma Khehla. HIV. Mina Wena? Kodwa mama, Kodwa mama ini? Mama ini? isonto Ngoba wawaphinda wazi ukhulume leyo nto. Ngiyakunyathela pintshe, pintshe. Ngiyakunyathela hayi yakithi. ngeke ngisasho. Uthu hey phela izolo uze wamkhipha, wamkhipha umdudu. Wamkhipha ngiyamshaya. Wamshaya wamkhipha. Kanjani ekhaya? Hey babukeli, kulesi sigcawu sibona ngathi sekukhona okwehlakele kwaXaba. Engathi khona into ebuhlungu enzakele. Ake sibone ukuthi uMnguni kanye noSihle bathini, bazositshela ngakho okwenzakele. Hewu, nkosikazi, saze zazimbi indaba. Kodwa ubonile laphana emngcwabeni wakaXaba laphana kuze umfana wakhe lona ngengekho sesiwanyamalala. Hey, ungayiphathi leyo baba. Kodwa ubonile ngazi ukuthi nje besijabule leza ingane. Hayi, ungasaphili nkosikazi. Ngisho nje ukubonakala uVelaphi Nkosi yami emngcwabeni. Azange, azange, azange. Ubengekho phela ngiqalaze yonke indawo laphana. Azange ngibone nami nasemathuneni imbala. Kusobala ukuthi lukhulu abamenza lona lo mfana. Ngangivele ngisola kodwa baba. Hayi, nkosikazi, inzima indaba yalowa muzi wena. Kodwa eyi, washo impela uXaba ukuthi eyi ingane yakhe lena iphathekanga kahle impela laphana. Hayi khona kunzima, kunzima. Futhi nzima kakhulu njengoba sihambile uXaba nje. Plus nokwenza lezi ingane leziya azifuni isikole, azifuni lutho. uXaba uhambile uvelaphi bezoba usizo. Bamxoshile. Hayi, angethembe nje bona nkosikazi ukuthi phela ke uXaba yena washiya ezilungisile into zakhe ngoba phela ngangiye ngabephilela phela ukuthi akabonane nommeli. Kodwa ke manje naku ke inkinga manje phela nalufana akasabonakali naye. Soloko walahleka nje. Sisiwashawa nje ngalela langa, hayi azange aphinde abuye vele. Asethembe kanjalo baba. Kodwa ubonile loya mama akasabi ngisho ukukhuluma, ukhuluma ngisho ezilile nje. Hayi, indaba lo mfazi uhlanya impela umfazi kaXaba. Hayi asiyeke indaba zabantu. Nasenze sesiqalile baba. Bekungangcono ukuthi ke siyolala ekuseni kuzomele ngibuye kakhulu ngihlangane kumele ngihambe. Hayi kulungile nkosikazi. Yithi umuntu alungiselele impela ukuyolala. Eyi, hayi madoda. Hey. Hey, babukeli kwaze kwaba buhlungu ukwenzeka kuVelaphi. Kaze uVelaphi waphelela kuphi? Lapha-ke sibuyela kaXaba, sibona nangu uDeliwe intombi kaSiphiwe uwasha izingubo. UkaZungu uletha ezinye izingubo. Asibone ukuthi baphathana kanjani. Angizwa? Ngiwashele mama. Ezabani? Ezakho. Noma ngikwazi, nami ngizingizami. Awukaze nje ungenzele lutho, ngiyacela phela thina ngey'khathi zethu makoti. Sasenza nje yonke into ngaso sonke isikhathi. Ngezwe yena ngithi mama ikhathi. Wayeshilo uXaba ngale nto le. Wayethaphi nje uSiphiwe. Wena la ekhaya into ozoyenza ukuzodla imali yomntanami nemconjwana engathi inaliti. Wagcina ka-Standard Bank lo Siphiwe ngitshela ngayo. Angikhathali ukuthi wagcina ka-Standard Bank uSiphiwe. Uyasondla la ekhaya. Lalela, ulungise umuzi wakhe. Mama lalela, anginandandatho la. Akuzongibiza ngomakoti, akukho washing ngizoyenza. Ngiyakuma kimi uhlukane nami newashing. Le washing uzoyenza wena. Uzoyenza uyishiya. Angeke ngize ngiyenze. Makuthi mama ngeke ukwazi ukuyenza, ngizozenza mina le washing, ngeke ngiwashe washing. Uzoyenza wena le washing. Ngiyakutshela nathi washing. Angeke ngize ngiyenze. Uzozenza uzoyenza. Angeke ngize ngiyenze washing. Uzoyenza nje. Ngiyakhathala nje mina uSiphiwe le nto ekhaya le mconjwana nale uXaba wayevele eshilo ukuthi awulungile wena ngane. Kini ngikhohlakele kabi. Qinisile impela ngithi nawe ukhohlakele. Wakwazi ukushaya Velaphi la ngilalisa ngadleni umntana wabantu. Hawu kanti washo nje. Ungitshela ukuthi mama uzongimela kabi. Ngiyafuna lezi ngubo zami zibe washile. Zizoziwasha. Ngifuna kuyenza izingubo zami zibe washile. Uzowasha washing yakhe. Kanti noSiphiwe lona uphi? Nini ngimlindile. Phela mina ngaletha uSiphiwe la ekhaya. Angizeyanga nje mina uMazungu. Ngeke ngize ngiwashe washing ngaSiphiwe mina. Into ngakho wani ekhaya? Uphuma khona ngalesikhathi. Awazi ngiyasebenza. Usebenza wagcina standard baba ususebenza nje. Ucabanga ukuthi amafemu afuna standard yini ngoba asiqasha amafemu. Ngeke ngiwashe impahla zamama. Yathi ngithe ngidilele ebhasini bengezwa ngabantu kuthiwa la ekhaya kunomsindo mina. Bekwenzakalani? Umama wakho lo ufike newashing ekhaya. Wathi washe mina. Mina ngeke ngize ngikwazi ukuwasha. Wesiphiwe akazi ngifaka indandatho angiyeni umakoti la ekhaya. Kanti yini wena la ekhaya? Ngiyintombi yakho. Hawu sekuqale nini ukuba yintombi wena? Usamhloniphi umama. Uyambona ukuthi umama sesimele esinjani? Wesiphiwe mina la ekhaya ngazela wena. Angizelanga nonyoko wakho. Deliver. Hawu mama ungithukile. Uyayizwa le ngane ingibizani? Uyayizwa Siphiwe? Uyayizwa le nto yazodla imali la ekhaya? Uyayizwa? Mina ngizomnyathela. Mina ngizomnyathela. Unyathela ba? Unyathela. Engathi ukaZungu seyitholile intanga yakhe ke manje. Ake sidluleni lapho kaXaba siboneni ukuthi kwenzakalani kokunye. Lapha siboniswa esiteshini eMpangeni. Kuvela uMnguni noSihle engathi bagibela isitimela baya eThekwini. Babona abantu ababafanisayo engabobani ababafanisayo. Ake siboneni ukuthi Sihle noMnguni babona bani. Nkosikazi, nasi lesitimela sisaqhamuka. Awu kanti kukude impela eThekwini. Hawu baba, uyababona yini laba abantu abahlezi laphaya? Hawu. Enamathikithi. Nakho nkosikazi phela namamehlo sebanqundu. Nkosikazi ngiyababona abantu ababili laba kodwa phela ngibona ukuthi bobani. Bheka kahle baba, akusiyona indodana kaXoli yanyamalalayo baba. Hayi bo, indodana kaXoli. Uvelaphi? Iyona kanye baba. Awu iyona impela nkosikazi leya. Hawu. Ake sisukume sobabingelela. Hayi sesihambe sobabingelela. Kwazi sifuna ukukade wabagcina. Awu. Awu sanibonani. Yebo misi labo. Awu. Awu sekakhulu. Awu. Senikhule kangaka. Yebo. Kanti abantwana laba ngithi sebalokhu bebiza ngomisi nje noma ngabe sebengasafundi kanti. Hawu kahle baba, abantwana abajwayele esikoleni. Awu hewu senikhulile bantwana bami impela. Hewu hewu hewu. Velaphi, akazuzwe lutho oluqhamuka ngasekhaya nje selokhu wahamba. Cha misi ngisabhekise khona ekhaya ngisayobabona umfumano wabo. Oh. Hewu kodwa seminingi iminyaka ihambile ekhaya ndodana. Hewu. Hayi yona seminingi, seyiminyaka esikhombisa yonke ngingayo ekhaya. Awu ndodana. Hewu. Hayi kodwa ke siyabonga ngoba nakade uyaphila. Awusho-ke ubani umakoti lo uhamba naye? Yebo Nkosi, sesishadile. Senenzani? Awu kakhulu. Uthisha omkhulu. Hawu, zazike lezo ndaba. Wena Khosi, yo. Hawu basavusa amanxeba adlulile nkosikazi. Hewu. Ake sibongele zona iy'ngane lezi zona eziqhubekile nempilo. Hewu. Manje ningixoxele nasala kwaba njani ekhaya? Hewu. Ekhaya bayaphila ndodana, kodwa Hewu. Hayi ngizothi bayaphila ndodana kona noma kungekuhlanga nje. Kuthe kule minyaka nje emithathu edlulile. Cha impela sambeka ubaba wakho njengoba nawe uhamba impela engaphathekile kahle ubaba wakho. Ubaba akasekho. Hayi ubaba akasekho ndodana. Uqile. Hawu, ndodana. Kodwa ke ungaphatheki kahle kodwa wagula ubaba wakho akazange phela kube sigubhukane wagula impela hayi kwamudlula. Yebo yena ukhulile, ukhulile Velaphi ubaba wakho. Akavedanga nje wavele wasishiya. Wagula yena bandla. Kodwa wazi ngoba indaba ezibuhlungu lezo. Manje wena Velaphi usho ukuthi bekungekho ukuxhumana nje ukwenza uzama Ngabhala, ngabhala ngaze kwaba buhlungu imini kodwa ayikho into. Hawu Velaphi. Awu, kwabuhlungu lokho. Cha, nasi nesitimela sesiqhamuka. Hayi ezindaba siziqedela ngaphakathi besambeni. Besambeni singenele ngaphakathi. Ukhosi noVelaphi uma befika endlini yabo bayaxoxa ngalokho abatshelwe umnguni ngakho. uVelaphi ubukeka ephatheke kabi. Ake siboneni ukuthi uKhosi uthini kuye uVelaphi. Sisheshile ke lesitimela phela. Sesisheshile sona Nkosi. Ukuthi ngithole isiphuzo esibandayo. Ya, ngithole isiphuzo esibandayo. Hayi kodwa Nkosi mina ngisaboni ukuthi ngisazophindela ekhaya. Awusenzo yini kodwa Velaphi? Hayi phela abasekho nobaba wena uyazi ukuthi labantu laba bangiphatha kabuhlungu. Kodwa umndeni wakho Velaphi ungabalahla kanjani abantu begazi lakho Velaphi? Hayi kodwa Nkosi, ngingabuyela kanjani kodwa ekhaya? Kumele ubuyele abantu begazi lakho Velaphi. Khona uSiphiwe noma Angeke phela uSiphiwe sakushaya sowumdala phela manje Velaphi. Phela labantu laba. Kwenzakalani uceda ukubaleka ngoba basange usamxoxela. Phela ngathi Nkosi mangisuka lapha ku ngaya eThekwini. Ngathola indoda umndiya, ngathola kuwo umsebenzi. Ngasebenza khona kodwa iholo lakhona hayi belincane Nkosi. Hayi nami ngeke ngihlale. Ngihlale iholo elincane. Hayi Nkosi ngingize ngiphile phela ngalela holo leliya. Wase uyabaleka futhi. Hayi ngasuka phela kuleya mndiya loyana. Ngaya kwenye ikhampani khona laphayana. Ngathola omunye indoda lapha ngaphandle. Ngithi ngizama usizo kuye njengoba sengisukile laphana. Hayi leyo ndoda loyana hayi wangigila Nkosi. Indoda bani ke loyo manje? Hey indaba ezibuhlungu lezo Nkosi. Manje kwase kuphelile afike Velaphi. Phela ngasuka lapho undoda loyo wangiphatha kabi. Ngasuka ngaye eMlazi ngaphuthula khona amatikuletsheni wami, ngasuka ngaye eNgoya. Lapho ke eNgoya kulapho ngaphuthula khona izifundo zami zokuba uthishela. Kodwa kulolo lesithandwa sami uyabona manje sewuzoba uprincipal phela manje. Hayi kodwa ngeke ngiphindele ekhaya Nkosi. Kodwa kuzomele Hayi, Velaphi Nkosi. ubaxolele. Khohlwa. Abomndeni bakho. Hayi angiboni. Igazi lakho phela phela sasa kuzomele ubaxolele. Sala sewuxola phela. Uhlala sewuxola phela bakuzojabula phela naye sekuthola ubaxolele. Hayi sobona uma kuhamba isikhathi mhlawumbe ngingabaxolela. Ake sihambe bese uphumula phela. Babukeli, nayi indaba. Kuvela uSiphiwe noDeliwe, kodwa uSiphiwe usengenye inhlobo manje. Usehleli esitulweni sezinkubela esihamba ngamasondo. Engabe kwenze njani ngoSiphiwe? Ake siboneni ukuthi kwenzakaleni. Asekho manje. Bebeza u. Ngafa ugwayi. Uphi kodwa? Baby, Kunini ongekho? hawu ungangenela ngane sengibuya nje ngithathele. Ungibulawa ukuqaleka mana ungithengela ugwayi phela. Kwayi. Hayi angayibona ngoba Hawu ngeke yakho mabhebeza. akho ngiphathele kona. Konke usuhlula lokhu ke. Mina ngisafuna ukuphuza ngifuna ugwayi, ngicela ungithele ugwayi phela. Mina ngiyaphuza phela Siphiwe kuyenziwe njani? Ugwayi nje uthi urandi nje. Nginikeze manje sithando sami uzokuya nesitolo. Nini sawuqala ugwayi hlezi thengwa yimina mina wena nto uthenga nini ugwayi? Anginayo imali yakho Siphiwe. Eh, izinto lokhu zashintsha washona ubaba. Azi usushintshele wena. Ngani baby? Angi-understand. Ngifuna imali yagwayi. Buka kumanje ngiyaqhoga ngenxa yakho. Ngani uwe ngagwaza ngenxa yakho nguloya mfana lana. Angisho ukuthi bahlonga endlini Siphiwe. Umama wakho wakuvuna. Namhlanje uvuna ney'thelo zamama. Babekutshela abantu ukuthi uzoyikhotha imbeyo mina. Udelela indoda amaqanda, udelela wonke umuntu la elokishini. Namhlanje uhamba ngey'nduku, akuyona nxa yami. Angisho ukuthi mina hambe ethaveni ufike ulwa namadoda. Abantu babengishela bangishela phela Siphiwe kunani? Ngiyintombazane nje. Manje wena uqomelana. La, akuthi ngiyaqoma Siphiwe senza njani? Angike phela Siphiwe ngihlalela wena uhamba ngey'nduku Siphiwe. Nami phela ngiyadinga umuntu ozongijayivisa lapha angihambi imfiga yami. Baby, khona ngabe nje uyajabula, yazi ngabe uyakungazi ukuthi ngiseza la ekhaya ngizokubona unje. Eh, ngiyamkhumbula umfowethu uVelaphi. Mase Ah, usimkhumbula namhlanje. Phela umfowethu nje. Baby nanimhlupha, uVelaphi. Nanimhlupha. Angawo nathi simhlupha. UVelaphi mina nje ngangicela imali ngoba naye isikhulile phela. Azi izinto zashintsha. Kaze yena waba njani? Usahlala lapha. Hawu, yazi phela, baby, ngithanyela ngale gumbini lamama wami. Ngithola imfihli imfihli yey'ncwadi phansi kombhede. Eh, ezayibhala uVelaphi, ebhalela uyise wakhe. Ayikho nelodwa eyake yaphendula. Lokho kusho ukuthi uVelaphi lo akazi ukuthi uyise wakhe usewadabula amafu. Ey, bawo. Usho ukuthi umfowethu kade sifuna umama. Umamakho, umamakho. Kanti umama unjani? Kusho ukuthi bayithathe ungathi unjani nafana mani ikhanda leli lifuze yona impilo. Ungasho kanjalo kimi. Ezingaka Velaphi, ezingaka yona Siphiwe. Phansi kombhede ngiyathanyela. Mangithi ngithi uzimele mhlawumbe amaphephabhuku la efunda uxaba umama wakho mhlawumbe usasebenza wona ukuthi ayiduduze. Kanti iy'ncwadi lezi ezayibhala uVelaphi ayibhalela ubabakhe, umama wakhe kusho ukuthi ayithathe ayifihle phansi kwekamero kombhede. Eh, esho ukuthi kumele ngiyofuna umfowethu. Mama, Kodwa-ke esengikuzwile nasithandwa sami ukuthi uVelaphi lo usahlala ngale edolobheni emaflethini eThekwini. Umfowethu. Hayi, ungajabuli. Esikoleni. Ah, kumele ngiyomfuna, kumele ngiyomfuna. Usenezimali zonke. Ah, umfowethu. Ah. Cha, cha. Umfowethu phela. Yebo mfowethu kodwa nje anihlangene. Awunalo Imali noma- zakhe ezakhe. Angisho nina nizidla ninozika, niphuza, nibhema, nijayiva. Yonke into ebusuku iyayenziwa yini? Yonke imali itholwa yini? Sijayiva. Yekela uVelaphi. Manje awunalo ikheli mhlambe ngizomfuna la Cha, ehlala. engikwaziyo nje ukuthi uwuthisha omkhulu le esikoleni. Bazoxaxasha Uthisha omkhulu Eh, umfowethu. eh, wena uhamba ngey'nduku phela. Umfowethu. Yebo mfana impela kodwa nje ungakukhohlwa lokho ukuthi nani mhlukumeze. Iy'thelo zendlela. Yena. Ewu, ingabe khona kaXaba la? Yebo, singakusiza. Ewu, uphi uZika? Awuzika asimazi ujwayele vele ungabuyi. So asisayihluphi-ke nje nawukuthi simcinge ngoba siyazi ukuthi uyahamba afike ajayive abuye mhlawumbe emva kweviki aphinde anyamalale futhi. Hawu, Manje manibona nini ukuthi kanjena uZiga omunye nakekho la iziphi iy'nyathelo eniy'thathile ukuthi nimfune? Awusuyilokhu uyixaka ngoZiga. UZiga uzobuya emese esekhathele ukutshukutsha esezofuna imali la ekhaya. Ungakhathazeki ngoZipho wena. NgoZiga. Hayi, uZiga kuboshiwe. Ngizomthola le edolobheni ejele. Hawu, usebosheleni uZiga? UZiga utholakala ephethe isibhamu esingekho emthethweni, ubambe inkunzi. Usegwetshiwe. UZiga usegwetshiwe. Kahle kahle simgwebe iminyaka eli-10. Kodwa ngoba-ke phela uyaqala ukuboshwa. Le somgwebe iminyaka emine bese le yisithupha siyamlengisela ngoba uyaqala ukuboshwa. Hawu madoda. Kwangcono kodwa azi bengithi udilika jele. Uzoyenza njani into ebenza nawe ungasebenzi? Uzokwenza ubani? Hayi iyodwa into ngoZiga. Yini? Usho nini? UZiga udubulekile. Ah mina ngiyakwazi lokho ukuthi wadubuleka uZiga. Udubuleka kanjani kubi? Awusangitshela isiphiwo. UZiga ngenkathi wayethi uzama ukuhlasela amaphoyisa naye. Hayi kwasho ukuthi amaphoyisa mina avedana akhipha isibhamu lesikuthiwa uhlwayi. Lesi sikhipha iy'nhlamvu eningi isikhathi esisodwa. Akasekho uZiga emhlabeni awe ma. Ah, uZiga hayi uZiga wadubuleka ubuso. Usabona nje. Khuluma nje uZiga uyimpumputhe amehlo omabili adubuleka amehlo omabili apatshakile. Asabona. Khuluma nje uyimpumputhe. Hawu bantu. Usafuthi sekuzothanda ekhaya. Wena uhlalile uZiga usejele akasaboni umamakho lo uyabhibhidla lapha esibhedlela uyabhibhidla. Senosala kahle. Eh, naze naye khotha. Yazi wena manje kumele ngenze njani? Wena ngineze lezi ncwadi ayithola. Mina ngiyofuna umfowethu uVelaphi la ekhona. Mhlawumbe ngasiza. Nawe yini lokhu ubhalisa ingqondo yakho ayithathi kahle. Ingitshele ngathi uthisha omkhulu. Usafuna incwadi zokwenzani? Cha, ngiyahamba mina ngisofuna yena. Hayi othi ngikulungiselele nayi induku yakho baba. Eh, Lokhu uzokudinga yini? kuyadingeka phela umpha wendlela sa. Ngathi ungamthola-ke yazi. Ngizobuya naye phela. Alright, okay, sisiyahamba. Babukeli, kukhona engingakutholanga. UkaZungu ube sesibhedlela, esibhedlela sophuzo. Manje lapha ubonakala esekhishiwe esibhedlela, uhleli endlini, uxoxa noDeliwe. Ake sibone ukuthi baxoxa ngani. Mama, unjani kodwa mama? Bamane bangikhipha esibhedlela. Uyavele bangikhiphe. Ungafanele ngibona nje ungaze ngijubeke ngale kwamafu. Hawu mama, yazi mina kodwa ngibona ukuthi bengibona ukuthi kuzoba ngcono ukuthi uvele nje ukhiyele umuzi, uthathe izinto zakho, uthathe nalesiqali sakho, uhambe naso nibuyelele kwabadala. Ngoba phela ayisekho into ezoyenziwa. Wena usuyazigulela, uSiphiwe uhamba ngey'nduku, uZiga-ke futhi ngakathi kukhona ungekho usesibhedlela, kwafika amaphoyisa, bathi uZiga usuphefumula kakhulu, uyazazi lezi wena way'tshalayo. Usejele ugwetshiwe. Ngasabona semihlabeni futhi. So akusekho lento sengingakwenza. Ukwenu nje ukuthi ngithathe impahla ngibuyelele kwabadala yohlala. Oh, madala, madala. Madala, cha. Cha. Ngitholela amaphilisi. Cha, madala ngiqobo lapho. Ngamane ngiyofuna umcela uVelaphi. UVelaphi umntanakho, angithi wamxosha la ekhaya. So mntanakho makwenze njani? Akaloku uVelaphi. Hawu, sewubona lokho. Cha, kuyangithusa-ke lokho. Phela mntana ngilaphi-ke. Ngoba ngasebenzi ngiziphilela wena nje. Niphilela mina. Mina angiyelwa la. Mina ekhaya le abangixoshanga ekhaya. Nanini nini angisiyena nje usotshala kahle angeke ngizokwazi nje ukubheka wena ney'ngane zakho. Mhlawumbe zayahlaba mntanami ayatsho. Ahlabe impela kube kujabulela lonke ukuthi uzokuvuna wakutshala. Ibeke iyona leyo ikhothayo. Ungaphinde washo. Ngizowasho impela. Qiniso kumele ukuthi ulazi. Hawu Nkosi yami wena ngani wazi wenzani la ekhaya uyawubulala umuzigaqa usaqhupha inhlubeko. Ufuna sixabane futhi. Wena uthula uthula uthula. Siyaphila ntombazane, siyaphila na. Awu ngomncenga nje. Bomama mina ngumeli ngivela kwaSehla Khubani and Company. Lethe nanti amaphepha. Phela sicela isayine company. Street. Oh, ndodana, hawu, washimpela ngambona lo mfana lona. Umfana lona ngimazi asesemncane kakhulu. Uyamazi baba? Impela, kuthiwa uprincipal eswelihle. Oh, hawu iza ndodana ngikukhombise. Iza ngikukhombise. Uyabona lo muzi ndodana lapha ngaphesheya lo. Yebo. Yabona labo bantu ababili abame ngaphandle laphana. Yebo. Bheka kahle kukhona impela laphana kamfowenu laphana. Hawu, angisiza. Awu, ngaphambi kokuba uhambe ndodana, angazi noma ngizobe ngenza iphutha yini. Ngathi ngiyakwazi. Hawu baba, phela abantu bayafana baba, kodwa mina ndodana, awuhlali nalinazi. Hayi, ngihlala khona, ngikhulele khona. Awu, ngasho ngakubona impela mfana. Ungazi lapho baba. Usangikhumbula? Hayi lutho baba, mhlambe hayi lutho baba. Akusuwena lo wangulela amaqanda ekuzana. Awukhumbuli ndodana ngesikhathi ungishaya ngamandla, uyabona manje angisenamazinyo kungenxa yakho. Ngishele baba, nami ngangazi ukuthi kuyabheda lo ngenza, angikwenzisa ukukhula baba. Ngathini mhlazane uma wenu lapha nenivuna? Ayi, wathi umama uyovuna kutshalayo. Hawu ndodana, uyabona-ke nawe sokuvunile, bona manje ukuthi sowuhamba kanjani. Hawu, hayi, hamba ndodana. Usiphiwe asahamba lapho endleleni siboniswa indlu kaVelaphi noKhosi bayixoxela endlini yabo lapho kuzofika uSiphiwe khona. Ake sibone ukuthi uSiphiwe usakhumbula na ukuthi wamenzani uVelaphi. Yebo. Sawubona sisi. Ngala kamfowethu la kaXaba. Mfowethu. Yebo. Mfowethu. Why mama was ngala kaVelaphi la? Uyimpela uthisha omkhulu. Yebo. Hayi. Sengifike khona ekhaya. Ungakwazi ukuthi mhlawumbe ngikhulume naye umfowethu omdala. Ngizombheka kodwa yena hhayi uphathekile ubhizi kakhulu kodwa ngizombheka ngiyabuya. Hayi ngizolinda khona lapha ekhishini. Vela unendoda ufuna ukubona. Ufuna ukubona? Hayi, ngitshela ukuthi ngisaxakile angifuni ukumbona. Hayi Velaphi, hamba umbona phela. Ibuze kuwe uzilethele izincwadi uthi uphethe izincwadi. Hayi bona thatha lezo zincwadi zakho ngibone. Udaba lensizwa leli sisi ngingacela ukubona yena omncane. Mphathisele phela azokwazi ukukhuthala naye azobuya azokwazi ukubona. Mtshele ukuthi lezi ncwadi lezi zasekhaya. Nazi incwadi sithanda ukuthi usebenze. Hayi incwadi ungazikazi nje zavuka Nkosi. Awuzibheke phela vule yodwa sibone ukuthi ngabe uyazazi. Yiyo yona leyo ngayibhalela ubaba Nkosi. Kusho khona ukuthi nje ubaba kaze nje sivule le ncwadi lezi Nkosi. Maye ubani leya ndoda eletha izincwadi? Oh, usho ukuthi umne wethu ke lo. Ngiyezwa ukuthi uhamba ngenduku Nkosi. Hamba uyombona mhlawumbe uzile nje uzocela uxolo. Hayi Nkosi, angifuni nokubabona labantu laba. Angeke ngize ngibaxolele nje empilweni yami. Kumele ubaxolele bomndeni bakho igazi lakho Nkosi, Velaphi. ngikutshelile ukuthi angifuni ukuzwa lutho kuya kulo. Kumele ube noxolo Velaphi. Uxolo lwami Nkosi. Ubaxolele phela ngoba bakona Nkosi, Velaphi. tshela lo muntu ukuthi nje hamba. Hayi futhi uVelaphi usasebhizi lalela uphathekile ukuthi akakhona ukubona mhlawumbe ungabuya kusasa. Ngeke ngikwazi ukuthi mhlawumbe kuze mina ngoba yena uphathekile. Hayi kusho ukuthi wena uzobuya kusasa uzombona mase masebuya. Manje sisi ngiphuma kude la anginayo nendawo yokulala. Azofaka inkinga nike manje. Angazi ungakuniki mhlawumbe imali yetekisi ukuthi uma uthatha itekisi ubuyele emuva phela. Umnyeni wami masenjena masathi akafuni nje kusho ukuthi akafuni phela. Kumele ngimhloniphe phela umnyeni wami. Ngeke usangibonile nje dadewethu. Ithi ngimnikeze imali yetekisi senze nje ukuthi kube lula. Akusenanga ngoba sengikubonile ekhaya. Akusenanga. Usefuna nemali yetekisi manje angana nemali yetekisi lo muntu uhamba nangezinduku Velaphi. Nkosi, angifuni ukumbona lo muntu. Ngiqinisile manje angifuni ukumbona. Manje siyenza kanjani indaba yakhe Velaphi? Ah wena usuzaba ukuthi uphuma kanjani. So ngifake inkinga manje Velaphi ngabe uyahamba nje kuphela nokumxolele Velaphi. Nkosi, angifuni ukumbona la endlini yami. Ngikhiphe lo muntu. Velaphi nayi imali ke futhi ngicela ukuthi ugibele itekisi ke futhi uzobona kahle kusasa. Awungenza ngashiya noma iy'mpahla ekhaya. Uzobuya uthe ubani uSiphiwe ngithi? Usiphiwe umfowabo. Oh uzobuya uzobuya kusasa. Ethi ngipheleza leyo ngikhiphe ke. Kuyaye kushiwo ukuthi okutshalayo uyobuye ukuvune ngempela. UkaZungu nayi imiphumela yezinto abekezenza kuVelaphi. Lapha-ke uVelaphi ukaZungu uSiphiwe kanye noDeliwe bahleli ngaphandle sebahleli nemithwadlana yabo phela kuthiwe mabaphume lapha endlini. Ake sibone ukuthi kwenzakalani. Ngisiza ngathatha wena. Phela njengoba uyintombi usazoba umngani. Nasekhaya kusafana nje ukuthi sekhaya la. Ngoba vele namhlanje usuku lokugcina sekumele liphume yazi umniki. Uyaphuma vele wayiphuma. Ayamhlaba. Wayifunda phambi. Wena uhleli uyakuhlaba nje. Wazi kahle ukuthi uhamba Hayi ungayisho leyo. Velaphi babelungile. Kolunge kuphi? Belungile umfowethu. Seniyakwazi lokho namhlanje. Angithi nale mhlukumeza nimlalise ngadlile kubasa isitofu malanga namalanga. Umuzi kaMbuthe ukabani mama? Ngiyangithi ngenzelani nabantu abami. Awungazibulala ngangazi. Kodwa nawe mama nje namhlanje nxa Ngiyaxolisa Siphiwe. Isivuno sakhe ngazi usuxolisana. Angazi. Baba wayeshilo nje ubaba engakashoni. Wena mama uyazivuna thina. Ngizoqoma sengiyahamba vele mina ngixoshanga vele ekhaya. Sesiyaphuma. Yebo, ucela nihambe nami safika umnikazi wethu. Sambeni. Mina ngisacela ukukhuluma nawe Usho njalo mama, uma uthi uvelaphi wayebelungile. Uyakhumbula ngisekuwe sizobonisa ngomntaka kaVelaphi. Wangitshela ukuthi uZika noSiphiwe balunge kangakanani. Ukuphi uVelaphi manje? Bakuphi oZika manje? Yebo, ngiyakhumbula mama. Sizele sizofunda. Phuma la ekhaya. Angithi ngenzela abantu bami kanti ngisikwazi mina. Uxolele Velaphi. Ekhaya futhi benza uSiphiwe ukuthi angishaye. Ngizokwesiboshwa futhi khona la ekhaya. Kodwa ngiyakuxolela mama ngibuyela Uxolele Velaphi mntanami ngiyabonga. Babukeli siyabonga ngokuthokozela indawo yethu. Lana siyabona ukuthi uVelaphi isihloko sendaba sihambiseleni ukuthi isixolele ngoba uVelaphi ukwazile ukuxolela umamakhe emva kwazo zonke lezi zinto ezimbi ebemenza zona emphilisa njengesiboshwa njengengane eyivezandlebe. Manje babukeli sesiyabona ukuthi umndeni usuhlangene futhi uVelaphi uvumile ukuthi abazali bakhe umamakhe lo ongamzaliyo ahlale khona la ekhaya. Manje babukeli indaba yethu siphetha ngokuthi sibabone ukuthi sebehlangene bonke sebengumndeni futhi siyabonga. Futhi-ke umndeni uyasho ukuthi ubatshengisa ukuthi ngale la ajayiva khona ukuthi bayenza kanjani. Uma kuyisimo esikanjena sexolelene kuya kube nephathi ucelebrate ukuthi umndeni usubuyelene usubengene usuyinto eyodwa. Ah, kodwa wabanjani ngokuthanda ukubhenga. Sukuthanda phela nathi singahlali ekhaya. Usubuyele lo muzi. Bese Ithengele nomfowethu. Phela usewuthisha omkhulu. Hayi bo, eyi siyabonga, eyi. Eyi ngiyabonga kakhulu. Eyi, babonguni. Babonguni, ngicela usondele ngapha sizoxoxela ngapha kahle ematafuleni sidle.